Hey. Manje umbhida lona. Hayibo uphuma kuwe nje. Hayi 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 hayi. Musuganga ngami wena. Uyazi ukuthi mina nje umbhida nje angiwudli nje enhlobo. Oh, ngiyaxolisa baby ngikhohlwa ukuxubha. Ukhohlwa ukuxubha. So ngitshela nje ukuthi ngibhizi nje ngimuncana nawe nje ngimuncana na. Yo. Udle udle nini lo mbhida lo? Ngidle buthanga. Kutha. Kuthange. Yabo wena. Uwumkhunkuli, hayi nomkhunkuli, futhi uyinkosi yabakhunkuli. Hayibo yini umkhunkuli manje? Umkhunkuli umthakathi. Kusho wena nje uthakathe emini kabha ligwaza umhlaba bangcono kwaba abathakathe ebusuku. Uzungibize ngomthakathi ngenxa yombhida. Yes, ungumthakathi. Hawu. Yazi ukuthini? Ngicela nje ukuthi senze kanje. Yes. Delete inamba yami, nami ngizodelete yakho. Uphume kimi, nami ngizophuma kuwe. Futhi nje ngisho noma ngathiwa siyahlangana emgaqweni, ngicela nje ukuthi idlulane. Kube sengathi nje ayikaze yasikelana ikhekhe. Hayibo baby ungangilahla nje ngenxa yombhida emazinyweni. Angithi wena uhlezi unombhida emazinyweni. Ngikulahlela wona leyo mbhida ohlezi usemazinyweni una 3 days ukhempe emazinyweni akho. Hayibo ngiyaxolisa sithando sami. Yazi ukuthini? Cela ungangishiyi. Ngicela nje ukuthi ungalinge ungivimbe. Ngoba ngizosuke ngikusakaze ngempama ungivulele icala, icala lempama, impama iyasakaza umuntu wayenombhida emazinyweni. Sala nombhida wakho. Hayibo nceda. Hayi suka. Ima baby. Ah ah. Ngamuyalela umbhidi Ngithe sorry. Ngamtshiyela umbhidi emazinyweni. Ngamuyalela umbhidi emazinyweni. Ngamtshiyela umbhidi emazinyweni. Ngake ngadetha omunye umuntu wayehlale lo mbhidi emazinyweni. Ngake ngadetha omunye umuntu wayehlale lo.